wake up just now. See, I wake up just now. Didn't bed yet. So I need to buy. Please help me. I need to buy. I need to order from Uber. See, don't have food here at home. I have to buy from Uber. There's no sun today, so it's cloudy. Please help me. I need to order from Uber. I'm a South African actually. I don't get the option to enter my state. Please help me. Please. I have to order from Uber. There's a $12 coming in. Please. Okay. Yebo. Nayibandla le ndoda wabona uboxa lona basuka wabhoxa iphuma kuyothenga emall le ndoda ubona ithengeni nasi nesliphu kanje ubona iNorox ushukela bese kuba isitambu bandla nazi lezi zinto ngiyakhipha ifuna ukuyothenga le ndoda ubona isitambu ethengile 2 kg now 2 kg izoba ushukela nawu ukuze idle lona ukuze idle ama-T-Bex amaningi nawu le shukela ibele selitiye yabona usasele lo ngawuthenga nawe uyabona usasele bandla ibele selamhlanje ama-T-Bex asemaningi-ke wona isitambu bese kuzoba iNorox ngiyikhiphe nayo iphume emall njengamanje nayo iNorox bandla izophusha le ndoda yebo-ke le ndoda ilethelwayo izobeka isitambu manje isitambu shibobo rice neslip sakhona iphuma kabhoxa le ndoda if i-date ibonakala ne-date namhlanje 24 naku 24 bekubani ukuthi 10 past 4 16:09 okay hayi sobonana